Uyangisusa la. Ngimtshelile. Awuzani cha wena uyathanda ukuqhatha mama. Hawu ma, usuhambe waze wabuyela kuye khona. Ya ngihambe kahle mntanami, ngiphuma le Albertine ofisini lammeli. Izinto ngathi ihamba kahle-ke manje. Sesizoba nemali. Ngizame yonke into. Sekusola nje ukuthi imali ingene bese siphila kahle. Kwakuhle ukuthi uhambe kahle mama. Sesizothola amafa kababa nje Nkosi yami. Ya khona mntanami akusezukufana, impilo isizoba ngcono kakhulu kakhulu kakhulu. Kumele sivule namabhizinisi. Sibone ukuthi senzani ukuze imali ingezukuphela nje mahhala. Amabhizinisi futhi mama, ubaba eshone namabhizinisi angaka. Hhayi amabhizinisi kababa asemakhulu kakhulu kanti ngifuna ukuqeda wonke lo mhlaba nina ngamabhizinisi. Okay. Hello. Uzamile Thando ngenzela itiye la. Hello sithandwa sami njani? Ngiyaphila nami. Yazi ngidinga ukubona kanjani? Okay, sithandwa sami sacela uzame first, uzame uzame ufike ngifuna ukuthi sikhulume kabanzi ngale nto. All right. Sure. Mama, bengizokuzwa ukuthi ngikwenzele itiye noma ikhofi. Mama, ngingakwenzela itiye noma ikhofi ngoba uthe ngikwenzela itiye. Ayi yenza noma yini, noma yini. Noma yini? Ya, noma yini ngaphuza. Usho? Ya, ngisho hamba hamba. Oh, okay. UJessica uye bekumele eze namadrinki kodwa buka kubhizi namadoda la khona. Instead ukuthi aze nemali la. Hayi shem uyasijwayela lona. Usijwayela amasimba. Yo. UJessica a tle a mpolaya. Mo shebe hore o etsang motho oo. Re nyorile haje. He batho. Ah, je ba go tsamaya ko bona. Ah, eh ona ngwana ke mohlolo ka Drinks no more. Jwetse ke Jessica ha re dutse tje o tjhesa tje mona. Ha e se mohlolo. A tjhe ke badimo ka nnete. Lethi. Kanti ulana. Kunini ngifikile la? Angithi uzenzela ukuthanda kwakho. Ngitshelile mina ukuthi sizohlangana ngale wena waze njani. Hawu ngizenzela umathanda ngani? Ngoba kade mina ngihleli lapho uthe so ngifike ngo-2 la ushayile Kade u-2. uhleli? Kade ngihleli. Kanti bengithe sizohlangana kuphi? Hayibo, mina kade ngihleli laphaya. Kade uhleli. Kade kunini ngiyakuzama ngiyakufonela ifoni yakho ayingeni. Angithi ngikulindile lapha mina lapha bengithe sizohlangana lapha. Eh nami ngihleli laphaya. Hleli endaweni yakho angithi lethi. Uzenzela umathanda kahle kahle. Hawu kanti bekumele ngiyimeni. Bekumele uze lapha engithe sihlangana khona. Eh mina bese ngikhathele kunini ngaze ngahlala phansi. Hayi lethi. I-wrong lento ukuthi uzenze umathanda. Noma ngithe ahlangane lapha ufuna ukuze lapha ngithe sihlangane. Yazi into engibona ukuthi ngcono. Ngcono sivele sihlukane mina nawe. Hlukane. Eh. Usucabangisise kahle yini lento oyishoyo? Cha, angikaze ngicabangisise kahle lento esengishilo nje iyiyo. Angeke ngize ngijike futhi. Angeke uzuyisole nje. Angeke ngize ngiyisole. Vele ke sengizothola ongcono mina kunawe. Uma kunjalo-ke hamba. Ah, vele ngizohamba. Vele angikho into engiyenzayo. Lethi. Lethi. Uzicoshane nami. Apha amadrinki asethume wona. Hayi bona guys, umntalo nto usethatha umbutho. Hayi bo! Njani? Ushawuna, ushawu Jessica ngempama ngixoxele. Phela, hey guys, ngiyanitshela yo, nginibone ngempela lento leyo. Manje baye. Ya wena Ulo shaye Jessica ngempama. Azokuthini mfana wami? Cala kala thethu. Sazothetha. Ave unzima, ave emhlabeni ungela mali. Woza, uhlalele ekhaya. Woza, woza, woza sambe mngani, hey uhlalele ekhaya. Ayi Themba, usengaze kudikile kunini ngimile la. Njani kodwa? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Kodwa angitshena ngempela. Thando sami kwamajora kodwa awu baby. Awungitshena nje. Silokhu sicasha kanjena kuze kube nini ngempela. Ngathi ingane ezincane. Ungiyeke ngey'ndaba zomacashelana mina ngikuphathele iy'ndaba ezimnandi. Ngithembisa ukuthi angeke uzitshele muntu le nto le ngikutshelayo. Kanti imfihlo nesana sami. Imfihlo yethu. Okay, angithi uyazi ukuthi phakathi kwethu sobabili akekho wesithathu. Ngeke ngitshele umuntu ngikuthembise. Yini leyo? Qinisekile? Qinisekile. Okay. Kade ngiyilena e-Albertine kubameli. Oh. So ngifike ngasayina yonke into ngey'ndaba zamafa kaMkhize. Iy'mali izophuma maduzane nje. Thando sami ngempela? Ngempela ngicabanga ukuthi ngivulela amabhizinisi nawe uzokhona siphile kahle. Kuhlupheka nje into ezophela. Hhayi sizophela sithando sami. Sithando sami uyangithembisa ukuthi le mali yethu Ngiyakuthembisa kodwa nje uma ngizomenzela into eyodwa. Ukuthi uzohlala lapha ekhaya uzohlala ngokusemthethweni. Move in. Eh uzohlala lapha. Kuzobe sengasona imfihlo phela leyo. Bazothini abantwana bakho? Khohlwa abantwana Themba, umuzi wami loyana ngeke ngize ngizwe ngey'ngane. Sithando sami, makusho wena konke okusho ngiyakulandela. Yo ngaze ngajabula. Sami yaphela inhlupheko. Sami. Umfana lapha emnyango uthi uze kuwo. Uphi? Nangu la emnyango. Ngenise. Angene. Ghost. Unjani? Ngiza nenkinga lapha. Umfowethu uNtwenhle uthathwe umbutho. Manje wena kuphela umuntu engimaziyo ongangisiza. Uncle Ghost. Lalela la wena mfana. Umfowenu lo uNdalwenhle. Kade esebenzela mina la. Hey, ngifuna ukuthi ungibheke kahle. Kade esebenzela mina lapha lo. Njengabo laba abanye. Wangibetray umfowenu. Wasuka lapha wahamba wabaleka. Lo mbutho omthathile. Kusekuncane okumele ukwenze ngaye. Njengamanje into ozoyengenzela yona ukuthi uzosukuma la uphuma uhambe. Angifuni uphinde ngikubone la. Beke ngiceleni umfowethu. Wena kuphela umuntu engimaziyo. Into engiyishoyo nomfowenu ubela bengalali belangalali njengawe. Phuma. Awu ngiyamcelela umfowethu. Uthe phuma ngikhiphe. Ngiyamcelela. Ungaze ngimlimaze phuma la. Thatha igeja ushone phansi thumna usenhlabathini. Look around your circle, mawubona amasotsha ntwana ashona empini. Ndlela zakho zimhlophe ziyakhanya, holy rain. Mabekhalisa emhlabeni, turn your tears to a holy rain. Don't focus on them ups, they will always hate anyway. Ngihlelo yini? Nomkhosi. Ubaba yini futhi lapha? Ngingekho endlini yami. Sawubona nawe Themba, unjani? Ngiyaphila. Oh, ngiyaphila nami. Hayi, ngoba ngize la ngizofuna imali yengane. Oh. Uthi wenza njani ke? Ngithi mina ngoba ngila ngizofuna imali yokuthenga ingane ukudla. Ingane ayinakudla. Yazi uthi yini? Angithi uyazi anginayo imali mina. Hawu. Wangimithisa kanjani wazi ukuthi awunayo imali? Nkosi, ngicela umama mfethu. Mali yengane ngizoyiletha. Uzoyiletha ngolesingakhi ingane ilambile idinga ukudla manje. Manje utshena ukuthi nami angifuni ukufaka isandla kule ngane. Uyazi ngendlela engifisa ngayo ukuyondla le ngane. Ngiyacela nje ungiphe ithuba kuzokwenzeka lokho. Hey, ngathi angisezwanga kahle. Uthi ngikuphe ini? Nika isikhathi. Isikhathi nje ngifuna. Isikhathi sokwenzani? Kunini uthi ngikunikeze isikhathi Themba? Nomkhosi, kuye ngifuna isikhathi hayi ukulwa nami. Imali engilo ngikhuluma kahle. Ingane cabanga ihlale kimi 9 months. Ngayinaka mina yazalwa isizinonyaka manje. Awukazi ukhiphe ngisho isenti kodwa uzongitshela ukuthi angikunikeze isikhathi. Ngicalalela Nomkhosi, lalela. Uyazi bengafuni ukukutshena lento. Kodwa eyi kufanele ngikutshene ngoba into engiyifuna ukuthi ungibekezelele. Yazi kunomama la. Eish. Lo mama ungithembise ukuthi uzonginika ingxenye yefa lakhe. Manje wena uma unganginika nje isikhathi, ngimsenge kahle, ngithole lo half wefa. Into yanini-ke Themba loyishoyo? Eish mhlawumbe mangaba nje amaviki amathathu. Amaviki amathathu uthi uyazizwa kahle? Nkosi ngiyakucela. Ingane ihlale lo 3 weeks ingadli ngilinde wena ukuthi uthole imali. Yona lona plan ke lele nginalo. Cha Themba ngeke ngikwazi ukukunikeza u3 weeks ngizokunikeza 2. Waphela lo 2 weeks ngizothumela omalume bami bazokuhlinza uphile ngoba ngikhathele nguwe. Wabaleka okokuqala manje usuzongitshela ukuthi angilinde isikhathi hayi uyabheda yazi. Hayi awungiyeka awungiyeka umuntu wani umuntu wani hayi awungiyeka Themba. Nomkhosi. Nomkhosi nomkhosi impompo lo iphethe. Ngiyokwenzela ingane ukudla ingane ayinakho ukudla. Hawu nomkhosi. Hayi ingane ongidina wena. Ngidleni mina. Yazi uyisilima Themba. Ngizoyizama kanjani le mali? Ngilambile. Unjani ntombazane? Eh madoda. Into olithwele idombolo. Uzala ungahlelile. Kamajola. Ngizolala lapho namhlanje. Alright. Ngizokubona later. Eish, madoda. Ngoba ngipopile, ngipopile. emnyango kuyaphuthuma yimi uthando. Ngibone nangu indodakazi. Hayi, nawu indodakazi. Angazi ukuthi yini lena athi siyaphuthuma. Hayi, ngiyabuya sithandwa sami. Angazi ngempela ukuthi konakele indodana, indodakazi ngezwa ukuthi ngazi ungathi iyaphuthuma ngempela. Hey, indodakazi Hey, ndodakazi. Sengifikile. Omncane kodwa nawe wathatha isikhathi eside kangaka kunini kulungile. Hayi ndodazi bengisavuka lapha. Ngawufika nje ngilele. Manje kumele sikhulume. Ndodakazi yini le phuthumayo? Ake ngivale lapha sizame indawo yokuhlala phansi sikhulume. Lo daba engilitholile olunzima kabi baba. Iluphi lolo daba lelo ndodakazi? Baba yazi into engixakayo ukuthi akukapheli ngisho iy'nsuku ey'ngakanani. Hey ndodakazi bayaphila ekhaya. Bayaphila baba kodwa indaba engize nayo ayiyinhle kaze neze. Yazi nje sengivele ngathola enye into baba. Yini kwenzakalani manje? Usekonala izinto yokushona komfowethu kwenzakalani? Baba ngazi mina. Umama kodwa ngicabanga ukuthi usevele wayitholela ishende ngoba kade bekhuluma ngendaba yokuthi kumele kuhambe amafa kababa. Hawu. Umama baba ufuna ukuphisana ngamafa kababa. Ngize ngamshutha futhi nalo muntu lo okade enaye. Ndodakazi. Ngempela ngempela lolu lwazi olunjena ulithole kanjani lento lena uzufike nje kuyo le ndaba enkulu kangaka uyithole kanjani noma ngithi phela uyingane. Angiyingane impela bobumncane. Kodwa umama ngikathi efuna ukukhuluma naye lo mfo efonini ungithuma ukuthi ngimenzele itiye, ngamenzela itiye. Ngithe mase ngimhambisela ngase ngimuzwa ke ekhuluma naye. Uma ekhuluma kade ethi kumele behlangane ekhoneni labo leli eliyimfihlo. Ngase ngiqoka ukuthi ngimlandele kumama. Kanti uma ngimlandela ila khona engizomuzwa khona-ke bekhuluma ngokuthi kumele benikizane ngamafa. Ngathi futhi khona enye imfihlo phezu kwalokho ngoba uthe engatsheli muntu it's their secret. Usho nje into ekanjalo nje. Hey, inkiya nkiya ke lo ngitshela yona. Angazi noma lento ngitshela ngiyikhole noma ngingayikholi. Lento eyenziwa nje umakoti lapha ekhaya ihlazo lodwa nje. Angazi noma makhelwane bathini. Baba omncane lento engitshela yona iyiqiniso. Okungcono kungcono uhambe nami ke endlini sombuza kumama ngazo zonke lezi zithombe lezi nangalento engiyizwile ukuthi iqiniso noma amanga lento engiyizwile. Hayi kuzomela impela ngiyisukumele phezulu ngilungise phela lo mfethu lapha khona ngiyethemba ukuthi akayithandi le nto le. Hayi, Futhi ke futhi phela neze, kwazise baba. yena wayezela amadodakazi kuphela. Akanazo insizwa yithi kumele sibone into zakhe ekhanda nezocela ukuphila kahle. Hey baba omncane. Ngifunje lento eyenziwa umama. Hey, ndodakazi ngiyakuzwa. Kodwa ake sidlule ngapha ngasendlini uthole okuya ethunjini phela la ekhaya kuhanjwa kungadliwa. Phathwa nangi qhamuka. Ah, asazi. Sanibonani. Yebo. Ngisacinge kancane endlini ngisafuna ukukhuluma namntana. Dali, hey. Ya Jam uthini? Luya. Seside lesikhathi manje. Ngicela ubuye ekhaya manje. Ngiyacela. Ngiyazi khona ngakona kodwa ngicela ubuye ekhaya. Angisisi isilima Jam, ngicabanga ukuthi sengavele ngikhulume ngendaba zethu. Kahle Jam, angisisi isilima ngaleyo ndlela ukuthi ngikhulume indaba zethu mina. Lokho ngiyakwazi ukuthi usizwe isilima. Kodwa manje iphutha iphutha noma phi. Yenzeka iphutha. Ngiyazi imfihlo nawe sobabili ukuthi ihamba kanjani. Eyo Jam, ngakutshela ngathi lezi zinto ngezilunge sekwabonakala nje nawe uyabona ukuthi angeke isayilunga vele lento yethu. Yabona-ke angeke izilunga ukuthi mhlawumbe na awuthandi kodwa uma uthanda into le izilunga kodwa engizokutshela khona ukuthi lento le usale ubuyicabanga njengamanje cause le nto le makuthiwa iyavela ebangani bakho into enzima kabi kodwa ngizokushela nakho njengamanje gcina into le usale uyicabanga ngizokubona Eish. Angashiyana phela uma uzalwa. Wane stress nje wena. Wakhuluma noJama wane stress nje. Awusetheni. Kwenzakalani? Yo guys, ish. Abangazi ukuthi chaza kanjani. Yini ndaba? Khona sokwenzekile mhlawumbe? Hayi, sokuye siyikhulume ngelinye ilanga angikho ready for ukuyikhuluma le ndaba. Hayibo utheni ujama ku-right yini? Yazi utheni-ke manje? Ngena. Ninjani? Ngani ninjani? Siyaphila. Yo, kuyashisa. Athi ngifunela ukuphuza ke. Ngiyashisa. Mngani wami wena ngathi umngane akekho right. Mfethu ngathi ayikho right. Hey, yazi umngane. Siyabonga mngani. Siyabonga mngani. Amadoda azitebhisi. Ngathi awukho right yini ndaba? Yazi ngiyacabanga, ngicabanga into engitshela uThando. Awungani ukutsheleni manje uThando? Uthando ungitshela ukuthi ubona umama nelinye ishende lengasekhoneni esitolo namhlanje. Hey, yazi mina ngimsoma wakho. Hawu. Usho ukuthini manje? Hey, yazi. Hey, phela kade ubaba uMkhize ayishonele. Hayi mngani. Mngani awukahle. Kodwa umama ayifani nayo leyo nto leyo. Kufanele kube khona imali asibekela yona phela ukuze sikwazi ukuqhubeka nokufunda ey'koleni. Yazi ukuthi nale ndoda leyatshela naye mhlawumbe ifunela imali. Thula mngani. Mina iqiniso ngikukhulumayo. Ungamlaleli lo une-stress sakhe somuzi nje. Hayi ungamnayi mngani lo, hayi une-stress sakhe sokuthi umuzi uhlukene naye nje. Yini? Into yanini leyo? Yo, hayi uhlukene nomuzi izolo. Eyi manje hayi unenkinga, une-stress nje asimphethe impela. Hayi bo, into yanini leyo? Hayi wena ufuna ney'ndabeni zami? Yini Hayi, nje ihlanganisa umngani ney'ndaba kumele zami? azi naye phela. Eh bengisazomxoxela sisazofika isikhathi. Ngixolisayo Hayi, mngani. kodwa siphumile-ke sungaqhubeka umtshele. Ngiyakutshela ukuthi nje hey, umuzi yazi wangenza isilima. Wenzeni mngani? Yazi wangenza isilima umuntu. Ngacela onke ama-files ngicela ukhiphe shemnashini okuncane. Hawu yazi umuzi akasenaso isikhathi sami. Usehlezi nje semsebenzini umsebenzi wakhe lo wobugebengu. Yo, Ma, ngiyakutshela mngani. Hayi wena uhlezi unenkinga mngani hayi. Umuzi ukuyenzela yonke into oyifunayo, uyahamba ekusebenzela, izokuspoila. Wena into oyenza nje ukukhalaza, khalaza hayi. Hey, kodwa singabuye sithini phela umhlabeni hlezi unenkinga. Uthi uvika lokhu, kuvele lokhu. Ayikho nathi into esingayenza ngalokho. Oh, yo, yo, yo. Hey, mfethu washiye sakhe kanje kanti la. Hey, phela umsebenzi uyazi nawe lo msebenzi usebenzayo lo. Hey, ngamajola. Ngamajola. Ngapha abantu la ekhaya. Wathula kanje la ekhaya. Thando, Hlala la baba ngikwenzela ijuice. uphi unyoko? Angimazi ngiyacabanga ngale kamareni yazi. Wathula kanje usisi wakho noma uphi dadewenu? Hayi lo ngathola ukuthi Hey, Thando ndodakazi. Njengoba usenza ijuice lapho ngenguso amajola phela kade ngamgcina umfazi wami mfowethu. Yeka amajola. Weka amajola. Yeka amajola. Themba lala kanjalo ngathi bomncane lo ukhuluma la ngaphandle. Weka amajola. Ungasavela.